and futhi bafethu yabo nje bahleli kanje yabo nansi enye into ejike ilento ilemaza abantu yabo njengoba umfowethu ethi usafuna isipani fethu don't lose character yabo yabona one thing that you shouldn't do, don't lose character yabona umuntu lo uyena ungashintshi kubeni uyena yabo lona noma ngaqhamuka ithenda fethu elidinga ibribing, don't bribe, that's not you. Let other people bakhona abanye abantu abayajahile success ukuthi bafuna shwi bayeke uyabo bazowa njengokunyuka kwabo, leave them yabo when it may take you 10 years but once you get there angeke uzuwe because awubekwanga umuntu. Uma ngabe unyuka ngo-5,000 angithi unyuka ngo-5,000 ukhona omunye uzokhokha enye imali engcono kunawe yabo uzokwehliswa omunye umuntu ngoba vele angithi wakade uncenga umuntu angithi so uma ngabe sekwehliswa ungabi nankinga ngoba uvele wadunyiswa uyena yezwa le nto le so nyamfethu yabona nje i-character ungayiluzi iba nje umuntu o-upright noma bekuthiwa everyone around you is bribing for ukuthi abe successful, let them be. Ungaloku bakhuza futhi ubashumayeza ukuthi hayi kuukuthi kanje ngoba ungaze uyifakele nenzonto kunalokho mhlawumbe ungabashumayeza ngokuthi wena ube umuntu oqondile yabo fethu bafethu I'm telling you kuyaphumeleleka ngaphandle nje ukwenza ubushompe yabo kuyaphumeleleka nje kahle nje futhi yabo kuyaphumeleleka, that's what I can say. Sure.